Namhlanje sokhuluma nge-erectile dysfunction. Siyakhumbula ngisho ukuthi yini erectile dysfunction. Kodwa asithathi le angle yokuthi umuntu wesilisa unenkinga yasekamereni. Sizokhuluma ngomuntu wesifazane ukuthi wena njengomuntu wesifazane ungamsupporta kanjani upartner wakho mayebhekene nenkinga yasekamereni. Asikhumbuzane lokho. Inkinga yasekamereni akusizona ezapartner wakho kuphela kusuke kwezeni nomabili. Dr. Thabile with the Blue Clinic, iklinikhi yamadoda esemhlanganye naseMidrand. Guys, asikhumbule lokho. I-erectile dysfunction yini? Kuyilapho uhluleka ukuqala uqina noma uyakwazi ukuqala uqina kodwa inkinga ukuthi uyathamba ungakafiki kuvuthwandaba. Asikhumbule uyakwazi ukuqala uqina noma masuqalile uqina uhluleka ukuhlala kuze kufike kuvuthwandaba. Mase kusho futhi abanye bahluleka ukuqala ekuqaleni. Kungani sithi umuntu one-erectile dysfunction akusiyona inkinga yakhe, it's not his problem but it's our problem. Ngoba lapho uyibona ubhekene nenkinga ye-erectile dysfunction ngokucacile kuba inkinga yenu nobabili kuba ngocabanga ukuthi ucansi nilithokozela nobabili njenge-couple. Lapho-ke seniyibona niney'nkinga zokujabulela ucansi ekhaya. Kwenzakalani? Siyazi ukuthi kwabaningi kuba nzima ukuqala ukukhulumisana ngocansi ngoba yini asivamile nje ukukhuluma ngocansi. Kungani sicabanga ukuthi kuzoba lula ukuthi sivele sikwazi ukuqala ukukhuluma ngocansi manje kade singakwazi ukukhuluma ngalo sonke lesikhathi. Yikho ngihlale ngibelesele ekuthenini mone ekamereni kungakabi nenkinga yasekamereni senzani siyaxoxisana ngenkinga yasekamereni. Asithi-ke manje nazi seyivelile inkinga yasekamereni akusaqini kahle sekuney'nkinga ey'thile noma kuyaqala ukuqina baba lapha ethi uyangena khona kuvele kuthambe ngabe kusakwazi ukuqhubeka nenkinga sekamereni. Senze njani-ke? Siyaqala siyaxoxisana. Okokuqala sikhumbule lokho okuqala akusiyona inkinga kababa la ekhaya, inkinga yenu nobabili. Okuchaza ukuthi ngoba ubaba imcindezelile nawe ikucindezelile ngendlela ethile ngeke sakwazi ukujabulela ucansi. And esikwaziyo yini ukuthi ucansi luyinto ejabulisayo kunina nobabili. Lokho kuchaza ukuthini-ke? Lapho senibona kunenkinga akusiyona i-responsibility yendoda kuphela ukuthi izizoqala ukukhuluma le ndaba. Ningenze njani? Ningawe mama nawe umuntu wesifazane kule relationship unalo ilungelo lokuqala ukukhuluma le ndaba. Namhlanje sinikana amacebiso ukuthi masibhekene nale nkinga siyihendlisha kanjani, siqala kanjani uxoxisana ngenkinga yocansi. Okucacile nje sikhethe isimo esihle. Siyini isimo esihle? Asikhethe phela lapho suke sixabene kunenkinga ezithile ekhaya sigijime siqala ukuyokhuluma ngendaba zocansi. Ngokudabukisayo abaningi benze njalo ukuthi lapho kunengxabano ethile mase beyakujobelela nalokuthi ukhumbule ukuthi nala ekhaya sinenkinga ezitheni. Asenzi kanjalo lokho kungenza umonakalo omkhulu kunokuthi kusize. Sikhethe isimo lapho izinto zonke zihamba kahle, lapho izinto zibukeka ngathi baba ujabulile nani nobabili nijabulile. Mase uyaqala ukuveza le nkinga ezinibhekene nazo. Okwesibili-ke lapho niqadale seniqalile isikhathi sokukhuluma indlela obeka ngayo. Asikho isikhathi ekubaleke ngaso ukuthi ubeyisoka njengalesikhathi. So lapho seniqala-ke senixoxisana uyaqikelela ukuthi usebenzisa umoya omuhle, usebenzisa amagama amahle. Abaningi bengenza nje bengaqala ngokuncoma into ezithile ukuthi siyabonga ukuthi ukhokhela kahle izinto zisendlini, siyabonga izinto ezithile ozenzayo baba ngaphambi kokuthi nifinyelele kulolu daba. And nakhona masenifikelini finyelele kulolu daba ukuthi kunenkinga yasekamereni akusho ukuthi azikho into ezithile asazenza kahle. Ngenze ukuthi ubamba kahle ama-hugs amnandi noma izinto ezinjalo zisahamba kahle. Lokho kuchaza ukuthini? Ungaqala ngokuncoma lokho ngaphambi kokuthi ungene odabeni okuyilona udaba. Mase sifike kulona udaba uqobo senze njani? Asiblemani sesinenkinga yasekamereni. Khumbula sitheni? Sithe inkinga yasekamereni akusiyona yapartner wakho kodwa yini nobabili lapho nihlangene. So wenze njani-ke? Ukhuluma ukuthi inkinga yethu esibhekene nayo singabe sobhekana nayo kanjani. Ila niqala khona-ke nikhulume ngezinto ezithile enizokwazi ukuthi nisebenzele kuzona ekuyilungiseni-ke. Inkinga ayifani, ngenze ukuthi akuqini, ngenze ukuthini. And mase ufika nizoqala le nkulumo kuba umbono omuhle isikhathi esihle ukuthi sesiyabona baba ngathi sesiqala ukuba nenkinga ethini iplan ethini. Kungabe ukuthi indaba uzoyithela nje uyishiya kanjalo. Lokho singenza isibonelo esithini? Singenza isibonelo sokuthi uyabona izinto ayisaqini kahle. Ungasho ukuthi baba siyabona ukuthi sibhekene nenkinga ezithile ekamereni. Ngaba umbono omuhle ukuthi siyovakashela uDr. Thabile noma siye Blue Clinic kuze sikwazi phela ukulungisa le nkinga esibhekene nayo.
umbono omuhle ngaso sonke isikhathi ukuthi ungafika ubeke, asisho ukuthi kuzokwenzeka intando yakho. Siyazi ukuthi nizoxoxisana nobabili, nobaba uzoba nombono wakhe, into abona ungathi iyona ezokwenza isimo sibe ngcono. So singenze njani-ke? Ungasho ukuthi yini enibhekene nayo baba, wena ubona ungathi yini enganisebenzela, yini enganisiza noma into enjalo, kodwa ungakhohlwa ukucela umbono wakhe, ngoba naye usungamcindezela ngendlela ethile ukuthi nawe usufikile wazosho ukuthi kwenzakalani, ngoba as much as ebona mhlawumbe ubecabanga ukuthi wena unakile ukuthi sekunezinto ezithile engahambi kahle. Okunye kubalekile ngisho singangaphuthumisana, engijwayele ukubona ukuthi umuntu wesifazane masefuna kuvele isolution kule nkinga yasekamereni, bamane befuna ukuthi isolution ibe manje, kanti ngesinye isikhathi mnike isikhathi umuntu ukuthi abone naye ukuthi khona okuthile okwrong, ngoba ngesinye isikhathi omunye umuntu engathi hayi ngoba ngine-stress emsebenzini, ingoba kwenzakalani, ngathi nawe usubonile sekwenze isikhathi eside, ngeke ukuthi stress. So singenze njani-ke esikhathini esinjalo? Ungamnika isikhathi ukuthi baba, mina ngibona ungathi wena ucabanga kanjani, mina ngicabanga kanjena. Nithi mase nidlula kuleso sikhathi, nidlulela esikhathini sokuthi umnika isikhathi sokuthi ngelinye ilanga niqhubeke nendaba ngokujabulisayo. Abanye bayakwazi ukuthi beqala nje ukukhuluma bekwazi ukuthi bebe neplan ukuthi kusuka manje kiwa phambili ukuthi kwenziwayo.